you know it. Ubabona sebelunguza ngamafastela babuka ukuthi ngabe kwenzakalani la maye bathuso ukuthi uyaphumelela Hliziyo ikayibozi umona ifa lezinja Kulekile ekhaya. Thina sesibuyele futhi. Hayi sesihambe sabuya. Ayikho inkinga. Hayi. Sikhona nje thina kamncane kamthimba kwamvela silesime njalo silindile. Siyabonga impela. Nathi sithandile la ekhaya ukuthi sihambe sibuye siphinde sibuye futhi. Ngoba sengathi sekuzoba isekhaya lethu la. Yebo sesifika nje namhlanje ngicabanga ukuthi hayi sesizokwakha la ekhaya. Senzosinikeza nama-room ukulala. Kodwa phela bakwakhiwa ukhona la kusala khona. Yebo. Khona la kusala khona. Esikhathini ngempela esesilinde ngaso. Sesike sacula nje nezingane sizokuthiwa na. Yakhiwa impela kodwa isikhathi sawo mase. Awu. Sukela ngo-12. Angiqale ukubonga nje ukuthi hayi nisilindile noma ke bese kukubi
ukuthi manje ezinye izinto bezisilibazisile lezi zinto esiza nazo la ekhaya. Izona manje watholakala ukuthi ngeke zivane sifike nje ngezandla bese sifika sibuzo ngabe kusaphenduleka. Sathi hayi kodwa ke nani niyazi emzini wendoda ukuthi esikhathini okuthe uzofika ngazo kuba khona lokhu bese siyakhuluma-ke ukuthi ungakanani hayi ungagisho wena ngoba yasho nje ukuthi ebu lakho siyafuna olisale la ngiyabona nje lesi sikhathi manje sizovikela leli teki. Ake ngithi-ke mhlawumbe sesiya ngasekuyigoqeni le ndima esiphezu kwayo asiphikisani naloko siyavumelana kodwa-ke bese kuba khona into eyodwa ukuthi yabona noma wonile funeka ucela ushwele uxolise lolu swazi siyaluza impela siyavumelana naye kodwa-ke ngoba siyilethe thina manje sishayeni ngalo uswazi oluncane lokho sihlonipha ubaba sihlonipha nje ubaba hayi siyabonga hayi-ke sesiyanamukela hawu sesohlala sikhululele uzosongibona phakathi baba lo pelepele wala ekhaya uyashisa wona ukuthi uyababa akuyona ogcina leli tholile ngase nizwe siyabanga lo phela hayi-ke into ngake zimhlobo ngithunywa udadewethu ngithunywa abathembu omvelasi bathi abathembu sengizothi nje qaphu bakithi uma nibona ngisheshisa akube ukuthi ingenxa yesikhathi ngoba sesibona nezulu ukuthi into yezingane ingonakali kuthiwe ngaphambi kokuthi ningene la ekhaya asithi angene nibahle ngizobiza la ongahambisani nga-order of importance ngizobiza ezinguthola ublanket kuthiwa ungena umuhle la mama Simanene inkosikazi kaMkhongo omkhulu asikho kaMkhongo noma sibeke emahlobo style. Ngiphe Jesu uzama ngicela ibhakede likaSasa
Ngoba ngifisha. Ngimfishane, ngimfishane. Amabini. Thina sabavela semakunje sithokoze siyafa. Siyanixolela ngokuba late. That's where I should start because it's very important. Ngenxa yalokho sesizokwenza ngazuthi izinto sizenza siyagijima. Akulona indlela esenza ngayo. Sibona izulu, sibona load shedding. Mkhwenyana bengakayilethi i-generator. Sibona konke. Niyosixolela mangabe senza ngokusheshsha. Ingoba sesiphoqwe isikhathi. Nogogo wala ekhaya uma nizombona njena ugogo kaStefu uThembalihle unesikhathi alala ngaso. Nibona ngasukuthi sengiyashesha nje, it's because of all those factors. Zokuthi ugogo sefanele alale, ugogo fanele aphuze amaphilisi and all that. Ngizocela nje ngingachithi isikhathi
ukuthi sivala amehlo bese sibonga uNkulunkulu ngomsa wakhe. Emagameni amathathu elikayise nelendodana nelikamoya oyingcwele, uNkulunkulu Baba Somandla, sibonga umusa wakho ngalentambama, sibonga lokho uthando ngalentambama, ngoba konke okwenzekayo osekwenzekile nekusazokwenzeka ungumusa ovela kuwena. Namanje ke Baba umsebenzi usaqhubeka oqale izolo. Sicela wena nesandla sakho senkazimulo ukuthi wonke umuntu okhona la phakathi kwekhaya likaMncadi phakamisa isandla sakho phezu kwakhe ngamunye ngamunye. Babopheke Baba ngelakho igazi lemvana nelakho uthando. Sikhulekela uxolo, sikhulekela Nkosi yami inhlonipho, sikhulekela ukubambisana, sikhulekela ungunaphakade njengoba kusuka manje. Nkosi konke ke lokho esicelayo sicela ngegama lenkosi yethu uJesu Kristo othi masihlangene sonke kanye kanye sithi Baba wethu osezulwini maliphathwe ngokungcwele igama lakho. Umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Sipha namuhla isinkwa sethu semihla ngemihla. Sethelele izono zethu njengoba nasi awuthethela abasonayo. Ungasingenise kulingweni kodwa usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi kuze kube phakade. Amen. Nkosi angane mangizaleleke Nkosi laba bangale Sizawucela labo abathulekisa umsindo abantu ngane ingane zami ngane bantu bami ngizocela nje Nkosi yami singachithani isikhathi esiningi okusekhulumile udadewethu siyabonga dadewethu wapha siza Nkosi kuyebeka nje Nkosi sivule ngosomandla sithanda siyabonga Shazini. Ngizocela komandla kovuka Nkosi yami sibeke kubo ukuthi nakuke itafula sokuleni mandla kovutusi thina sesiqedile sicela kunina Adliwa yini ama voice? Siyayikhipha isavana. Oh, thank Mapoloma siyabo. Kia mapoloma. Kia mapoloma. Ndaba ngimbonanga. Baba Mthelezi. Baba Mthelezi. Naye ungamningi into. Awumkikizeleni bo. Wena uhlale enqandileke. Hayibo, uhlale emashini, uhlale emahlala. Oh, senoshiya kaningi. Oh, sithi. Ukhona lapho uhlale enqandileke. Umiso. Makubizwa ungwenya. Umama ungwenya antileke wena. Ungwenya mahlaba. Uzisiphatha mina. Cala kumalume. Imani kancane ke umfana khamba. Ngimbambe. Mangcobo. Uzogibela mix.
Awukikiza yakho kikizayo nje. Awumpikizeleni bani. uNkulunkulu anikhulise. Siyabonga ngisi. Wakhokha ngisi. Yeso plastic akuzofaka phakathi Uzofaka kuphela phakathi. yebo. Oh. Abekho abangabambisa ugogo. Gogo Emilia. Sihamba ngikuyo. Gogo Ngwenya. Uhlalela ugogo kungwenya. Uzobuya manje ke. Nangu nje uzohlalela ugogo kungwenya. Emilia. Gogo Ngwenya lokho. Wengane yami sebenza lapho. Oh, smart fingers. Gogo Mahlaba. Oh wena. Sebephelile gogo. Sekoma. Nguyimpela. Ngathula. Qhubekani msanukuma. Futhi. Salut mamkhulu Kuki. Mamkhulu Kuki. Khona zahlalela mamkhulu Kuki khona. Oh yes. Belase wanwabele nyandeni wadla mathiba nendlala ewe rosa Mamkhulu bani? Manqayi. Sesibiza abantwana. Futhi Elize. Futhi Elize. Yebo mama futhi Elize. Elias. Elias. Wathi ngiveze uphawu. Nami baba sitethela abanye. Ngiyabonga. Aphelele. Ngiyabonga. Bathathe aphelele bathathe. Ngiya ngani yami ngiya
Salunemvelo. Akekho. Ngamthathela uma ku-right ya. Okay. Elisha, Awukikizeleni bo. And this is my favorite color. Thank you. Thank you so much. Thank you. Apa mantombazana sondela zombambisa ba. Nakho weje. Efraim. Efraim wala. Awu siyabonga. Kufika ndoda.
Ngiyakuzwa. Sizosondela isipho manje. Sizosondela isipho manje. Yes, go easy. Uncle, will you propose to Auntie Lise? Hey, this really guy, contact Shili guy. Contact Shili guy. Asimzwanga umkhwenyana. Lihle sithando sami. Mningi iminyaka sindawonye. My baby. Bengicela ngale That's my baby. Kube isithanda sami. Impilo yakho yonke. Nizwile umcelile. Ngicela bani kube umuntu wami. Awuyafuna umakhonda.
Siyabonga, siyabonga. Makoti. Siyabonga. Yebe show uvalo wavuma. Siyabonga makoti celebrate. Abana makhasa basondela bayina makhasa. Ngibona wena kuphela akekho sangangitshela nix noma bekhuluma uyaza ngiyindawo ngithi wangifica nganabani wakhanyisa isibani ngoba usuchazile awuthi nami ngike ngizama yazi mangibuka lapho esisuka khona angikholwa kuseyithina bengihlekwa abantu bethi sengithenga ama weave now mangithi ngiyakuncanya bathi baba cima nawe udino mangikucinza ngikubiza ngo baby nawoza lana wena maqondana ungacasuka itshela mina sithanda siqhatha ubani baby ungavumi basinqamule yazi ngikuthanda njani and ungichaza blind masudedela bomancane bakho ngesummer time wangibuza ukuthi ngisangakushiya never wangibuza ukuthi ubani umntwana okushisa wena wangibuza kungcono noma kunjani sit together wangibuza ukuthi isikhathi singakanani God forever yeah mina ngifuna wena kuphela my dad mina ngifuna wena kuphela my dad we've been through it all